Umbuzo uthi uma umuntu efaka intambo akusabusasonteka yini esontweni? Uma umuntu efaka ubuhlalo inkonzo ayisabusakwazi ukuqhubeka ngenxa yokuthi umuntu ufaka ubuhlalo? Hayi bafowethu, ekubeni kodwa imigexo abantu bayenza imigexo othola ukuthi yakhiwe ngabo ubuhlalo noma lobo ingoba obabantu abadala. Asingadlali ngabantu, asingabadukisa abantu, sibayekise izinto abayalelwe izona okhokho babo. Uyabona ubuhlalo nentambo noma ngabe yini oyinikezwa abantu abadala, leyo nto leyo iwumuthi ohlanzekile, iwumuthi ohlambulukile. Uma nje kufika abantu abadala unenkinga bethi faka ubuhlalo, lobo buhlalo lobo mawubona ukuthi esontweni abuvumelekile ungabulahli, bukhiphe okungenani ubabikele ukuthi ngicela ukuya esontweni abakufuni ubuhlalo, ngiyacela ukuthi ngibushiye ngizobuye ngibufake. Khuluma nabo abantu abadala ukuthi ngicela ukubushiya ngoba esontweni bayabucwasa izinto engizinikezwa yinini bayazicwasa, kodwa bayafuna mina ukuthi ezakhona esontweni ngizenze egcekeni lomuzweni, kodwa ezenu bayazicwasa bafuni ngizenze uma ngisesontweni.